Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Naike, i-perfect example yalento yabazali ney'ngane. Ubhuti uZwayi noPhelo, ngithi uPhelo ngoba uPhelo umncane, kodwa naye ubhuti Phelo nobhuti Loyiso. Ngingambali kuSisiphingi because uSisiphingi nobhuti uZwayi babe kwi-position ecishe ifane ukuthi babe abazali kubhuti Loyiso nakubhuti Phelo. Ngizwise kahle-ke le example ngiyenza ukuchaza leyanto eniyenza ngathi i-wrong kubaba uMseleku, kodwa mina ngithi i-right noma izoba unfair kwezinye izinto. Ubhuti uZwayi ube neyakhe i-experience nempilo, right? Waba nezinto adlula kuzona, angafisi ukuthi ubhuti Loyiso nobhuti Phelo bazizwe lezo zinto. Ubhuti uZwayi wenze njani? Usebenza kakhulu ukuze ubhuti Loyiso nobhuti Phelo bafunde ezikoleni ezi-right, baphinde futhi bathole amathuba angcono. Sikutholaphi lokho? Ku-season 1 ubhuti uZwayi ube naleya nto leya ye-father figure kubhuti Loyiso nobhuti Phelo. So mina ngithi ayikho wrong leyo nto leyo, ngoba manje uma uzothi lena osuyibona koPilo nakoSine nakoSibindi ibhalwe uMseleku, vele bonke abazali benza kanjalo. Akekho umzali ozofika ethi ingaba nosizi, lolu sizi lolu analo afune nengane yakhe iphinde ulizwe. Phela manje ukuthi sekunempi ku-social media, manje le mpi le yenza ukuthi kufanele ubone yonke into e-wrong noma ingasekho. Nangu ubhuti uZwayi. Ubhuti uZwayi sizwile ku-season 1 we-The Bala family show ukuthi ezinye izinto siyabona futhi bandla singalikhulumi iphutha. Yabo season 2 ngiyawuyeka ngoba ngikwazi. Ku-season 1 kuyabonakala ukuthi ubhuti uZwayi umndeni noma abantwana bakubo ubabeke phambili, wancisheka yena kwezinye izinto. Enzelani? Enzela ukuthi babe nekusasa elingcono, enzela ukuthi ney'kole abafunda kuzo iy'kole ezi-right, namathuba abazowathola amathuba a-right. Namanje usenza kanjalo, kuwukuthi umehluko sebekhulile, sebebadala, sebesesigabeni empilweni ezingafani. Ngisho uPhelo ubhuti uZwayi bemfisela okuhle kodwa, nobhuti Loyiso ngoba sibona nje ukuthi sokuhambe bebe bengazwani, kodwa le mpilo ayiphilayo iyona lo bhuti uZwayi wayemfisela yona. Enze njani? Esacrifice izinto eziningi ukuze ubhuti Loyiso angene esikoleni esi-right, noma engena futhi ku-music ukhona yena ezubhuti wakhe. You understand? Eminye iminyango bayivulelwe ubhuti uZwayi, u-connection wabo kube ubhuti uZwayi. So why-ke umsola ubaba uMseleku uma yenzela abantwana bakhe? Uyabo? Ayikho wrong leyo nto. Mhlawumbe izoba wrong ekutheni-ke sekuyi-office owaziyo ukuthi isitifiketi sakhe akakhwalifyi ukuhlala khona, usehleli-ke ngoba ey'ngane kaMseleku. Uyayizwa leyo nto? Kodwa lo bethi nje kuleya nto yalezi ayithombe nama-awards singakayitholi i-information ibhalwe uMseleku yonke le nto, vele uMseleku uthe usebenzela lokho. Ma ungabuka futhi ukuthi ngisho Uthando Nesthembu lesibuka kuMzansi Magic likuphi kwenye indawo ukuthi kuyobasebenzela udu lolu hlelo, wenzela umndeni wakhe. Nabanye abazali benze njalo. Mina-ke bengicabanga ukuthi yinto nathi nje esiyikopelayo leyo iyona nto enhle. Singangakuthanda konke lokho okunye-ke, kodwa ukusebenzela iy'ngane zakho ukuze iy'ngane zakho zingahlukunyezwa abanye, ngoba nakho beney'khundla, ukuze iy'ngane zakho kungantshontshwa ama-ideas abo, ngoba nakho bencenge imali. Bonke abazali benze njalo, iningi-ke labo ngazi kanjalo. Ngisho nangemfundo, omunye umzali ufuna ukuthi kube uyena i-role model enganeni yakhe, ukuze noma ingane ihluleka kodwa isho ukuthi nobaba wasebenza kanzima. Uyabo?
Namanye amathuba ingane watholayo isho ukuthi ngiyabonga baba, bengisho leyo nto. Bengikhuluma ngani kodwa ngamathuba. Hhayi kokunye guys, okunye-ke ngicela ningehlisa kuleyo bhasi, angaze ngifike eMzumbe ngazi ukuthi baphila kanjani ngempela. Bese ngikhuluma ngalokhu ebesikubona manje ukuthi vele, yabo lowo vele lowo ongathi yabo lowo vele ongathi unenkani, lowo vele wesiZulu ukuthi okusalayo awuqamba amanga, kodwa into yakho ukuthi wena uyagxeka. Mina ngibuza ukuthi wena uyigxekelani into ofanele ngabe nawe usika iphethini kuyona. Nange ubhutuzwayo siyazi masilalela usizini 1. Masilalela usizini 1 siyabona ukuthi akabanga ubhuti kuphela, ugcine seba ubaba ngezinto abenzele bona obhuti bakhe. Nale mpilo le abayiphulayo ngaphakathi ikhona indawo kuyena ekujabulela ukuthi ubhuti loyiso ukhule kanje, nawo umndeni wakhe, nazo izinto azi-afodayo, wakhula waba kanje ngoba yena ubenjani, ube ubhuti omdala cishe efana nobaba kuyena. Bukhona futhi ubufakazi bakho beke bezivezele kancane amanye amavidiyo esho ubhuti loyiso ukuthi ubonga ubhutuzwayo. Kodwa manje mase seku-season 2 ingathi engaphuma kancane ubhutuzwayo kwi-role yakhe yokuba ubaba. Sibonile ukuthi umndeni wakhe ubeke phambili, yikhona lokhu okumenza abe kanje ngendlela ayiyona, ukuthi ubehlezi ezazi ukuthi yonke into ayenzayo wenzela umndeni wakhe. Kodwa ngathi nabo-ke ubhuti loyiso nobhuti phela benga-appreciate kwangempela, kube bayamsendela lawo ma-message amade bemtshele futhi nangomlomo ukuthi konke lokhu abenzele khona, ngoba omunye wayengayiyeki iy'ngane zakho bayiphile impilo yakhe ethi hhayi ababone bazoba right. Ngisebenzisa-ke ubhutuzwayo ukuze uyizwe-ke le nto ebengisho ngobaba Mseleku ukuthi vele usebenzela khona lokho ukuthi adonse iy'ngane zakhe, usebenzela khona lokho ukuthi iy'ngane zakhe ey'fake kwezinye iy'ndawo, usebenzela khona lokho ukuthi kuma-investment afake ompumelelo, ukuze ompumelelo enye indlela yabo izoba lula, benomnini nolwandle nompilo. Nizoze ngigcine senithi-ke ngikhokhelwa imali ukuthi ngikhulume kanje kanti ngikhuluma ngento esibukayo sonke, ukuthi phela manje ngibheke mina ukuthi into uyigxeka noma ikhona yini noma ayisekho lo yigxekayo, uyabona. Manje uma bezobuzwa kwento ephathelene ne-TV, kade labantwana beku-TV sibabone besagqoka i-uniform, haze samangala ukuthi hawu, bafonelana besegcekeni elilodwa bamemezani ngani, sibazi nge-TV. Uma sebeqhubeka futhi ne-TV besahleli ku-TV bengakaphumi, uzomangaza ukuthi babizwa kwizinto ey'phathelene ne-TV, hawu senidlala ngabo. Kodwa nami ake ngiphumule, senizobona ningibuza futhi ukuthi why obhutuzwayo baku-TV. Angazi noma i-episode yokugcina namhlanje, kodwa mina ngizobabamba ku-Showmax ngoba u-season 2 hhayi bulobu ngithusa, kwasho ukuthi isikhathi asiveli. U-season 2 angazi ngigcine ngibabuka kuphi, kodwa ku-Showmax ngiyakhona. U-season 1-ke bandla ngaba nenhlahla ngathi gqa i-episode yokuqala ngathi hayibo ziyakhala. Cha, bangimangaza ku-season 1 ngawubuka waze wayophela. Ngathanda futhi i-TV show yabo, indlela ababeka ngayo izinto njengoba zenzeka kuyona yonke imindeni. Sengithatha bona ngoba nabo beku-TV, ngithathe bani, ubhutuzwayo nobaba Mseleku ngibabeke kwi-position eyodwa yokusebenzela umndeni, ukuze laba abalandela ngemuva kube lula ukwenza ezinye izinto ngoba asekhona ama-resources. Yebo. Hhayi-ke Nkosi yami, angazi kulezi iy'nsuku ngikhuluma isiZulu esingazwakali, kodwa guys ngisuke ngizizwa, yazi leyo nto embi kuyona yonke into. Khona ngiyagowa nje, khona kokunye mina kuthiwe ngithe bathwele, akaze ngisho ukuthi bathwele, kodwa ngachaza nje ukuthi nayi indaba sebeyibeka and kuyabonakala ukuthi babesenda i-message. Angisazi ukuthi ngenze njani kuleya video nje, indlela engizwakala ngayo kuthiwa ngithi bathwele. Ngibona phela ku-comment section, noma bethwele akunalutho, wena kanti awuthwali ngani, nawe ufuna
hayi niyadlala komuntu lana. Hayi ngeke. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.